Bonani bathandekayo bakaNkuluNkulu, masithole izwi namhlanje ngokukaLuka uchapter 22 uverse 61 no 62. Ifundeka kanje: Inkosi yayisiphenduka yambheka uPetru walikhumbula izwi lenkosi, njengokuba ithe kuye, iqhude lingekakhali namhlanje uza kungiphika kathathu. Waphuma phandle wakhala kamunyu. Amazwi asikhombisa impilo okanye isigaba sempilo kaJesu kanye noPetru umfundi wakhe. Kulapho khona uPetru sekemkhanyele uJesu uyambuka, uPetru seyakhumbula amazwi akhulunywe uJesu. Ngifuna ukukhuluma nohlobo lomuntu oselulahlile endleleni yeqiniso, umuntu oselejikele iqiniso, umuntu osebone ukuthi indlela yokukholwa inzima, waze wabuyela ezweni, waze wabuyela kumikhuba yakhe yangaphambili. Ngithi kuwena, uJesu uyakuthanda, uJesu unomusa kuwena, uJesu akafuni kuhlukana nawe, uJesu uyakudinga, uJesu uyakubiza uthi woza, buyela kuye, ngoba uJesu uthi ufuna ubuyele kuleli thando obokade umthanda ngalo before wena uwe ensindisweni yakho, before wena uye ukukholwa ngalendlela obokade ukholwa ngayo, ubekayithanda le ndlela obokade ukholwa ngalendlela obokade umsebenzela ngayo, ngalendlela obokade umthemba ngayo, yeyona ndlela ebakayithanda uJesu. Kepha ke ngifuna ukutshela lokhu ukuthi uJesu useyabuyela ke kuPetru. Uma ebuyela kuPetru kwincwadi kaJohn uchapter 21 uverse 15, useyambuza ukuthi Petru, uyangithanda na? Umbuza kuze kube kathathu. Uma sembuzwa kathathu usezubuhlungu ubani uPetru ukuthi kanti kwenze njani Nkosi yaze yangibuza kathathu ukuthi ngiyayithanda na? Ngalokhu ubefuna ukuthi asuse konke lokho bekekushilo mayeke mphika uJesu, ngoba umphike kathathu. Kepha manje ufuna asho futhi kathathu ukuthi ngiyakuthanda. Yinto le afuna uJesu ukuthi uyisho kuye ukuthi uyamthanda, yinto afuna ukuthi uhlale wazi ukuthi yena uyakuthanda njalo futhi uyakuthethelela. Isono sakho akakubaleli sona, isono sakho akakubambeli sona. As long as usaphila, uJesu uyakuthanda mntakababa. Angazi ukuthi ukhohliswe ubani lokukhohlisile ukuthi le ndlela obokade uhamba ngayo ayinako ukuphila, le ndlela okade uhamba ngayo iyamanga, kodwa le ndlela obohamba ngayo bekuyiqiniso. Buyela mntakababa, buya kulelo size, buya kuleyo ndlela, ngoba kunosizo oluhlabayo. Leyo ndlela isiphelo sayo asisihle neze. La uyakhona nalabantu ohamba nabo, ngoba labantu bahamba nabo abangeke bakungenise ezulwini, abangeke bakuyise ezulwini, kodwa uJesu uyena indlela. uJesu kubizela ukuthi buyele endleleni ngoba sowudukile, ngoba ngendlela osohamba ngayo akusekuhlanga. Ngiyazi ngenzeka ziningi izinto ezikwehlele ezenze ukuthi ungasamkholwa uJesu, kodwa uJesu ukhona, uyakuthanda futhi uJesu akafuni ukuhlukana nomuntu wakhe. Uyabona uPetru uma ngabe ejikela uJesu lolu suku kwakulusuku olalunzima lokubethela kukaJesu, kwakuwusuku olunzima. Kepha kukhona ilonye usuku oluzayo okuwusuku oluyobanzima kuJesu ngaphezulu kwaleli suku asekadlule kulona. Kuwusuku lapho kuzomela khona ukuthi ahlale esihlalweni anqume noma ajaje abantu bakhe, ahlulela abantu bakhe. Ukwehlulelana nabantu bakhe okanye ukwehlukana nabantu bakhe abathandayo angeke kuze kube mnandi kuyena uJesu. Usuku oluzobanzima kakhulu kuJesu, ngoba uJesu uyamthanda umuntu wakhe. That is why nezibhalo zibhalile ukuthi uyini umuntu lento umthande kangaka. uJesu uyamthanda umuntu. iBhayibheli liyasitshela ukuthi uNkulunkulu wamenza umuntu, wamenzela indodana yakhe uJesu. Konke akudala wayekudalela indodana yakhe. Ngakho ke indodana yakhe iyamthanda umuntu, ngoba umhlaba uyijust nje i-taste kaNkulunkulu. Nazo zonke izinto ezikhona ziyi-taste kaNkulunkulu, la zipheleliswa khona kusezulwini. Uthando lenkosi yethu uJesu lizopheleliswa ezulwini, la sizohlala nayo khona, singasaphinde sehlukaniswe naye. Athi uma ekhuluma
uPaul athi yini engasehlukanisa nothando lenkosi yethu, yini engasehlukanisa noJesu, yini engasehlukanisa noNkulunkulu, ingaba ukuhlupheka, ingaba yini engasehlukanisa noNkulunkulu, yini enekuhlukanisa noJesu, yini lengake engaze kuhlukanise noJesu, ngoba uJesu ukuphila, uJesu uyisinkwa sethu semihla ngemihla, uJesu uamanzi okuphuza acwebileyo. Yini uJesu nomoya ocwebileyo asithumelele yena ukuthi abe umsizi wethu ahlale. Ufuna uthando lakho uJesu. Nalizwaye embuza lapho uPetru ukuthi, Petru, uyangithanda na? Buyela kuthando lakho lakuqala, kunokuphila, kunothando kulenda. uJesu uyakuthanda. Funda iBhayibheli uzwe uthando likaJesu. Uma uvula iBhayibheli uzwa lamazwi yala amazwi othando. uJesu uthanda abantu bakhe, uNkulunkulu uthanda abantu bakhe, amazwi othando. Njalo makhulunywa ngoIsrael uzibeke kuyo ukuthi wena uIsrael, ngoba uthando athanda ngalo uIsrael, uthando athanda ngabo bonke abantu. Into ekhulunywa eBhayibhelini yinto uNkulunkulu ayiyo, uthando ayilo. Umethu uJesu obone mina usebone uBaba, ngoba mina ngimunye noBaba. Kusho ukuthi uthando lukaJesu uthando lukaNkulunkulu exact njengokuthi lunjalo, ngoba yena umunye, uhlala ndawonye noNkulunkulu, wazi konke ngoNkulunkulu. Buyela endaweni ekahle, indawo enoJesu enokuphila. Buyela lapho, ngoba uSathane uyakukhohlisa into afuna ukuyenza ukuthi akubulale. Buyela, phume ebanganini abarongo, phume endabeni yabantu abarongo, yiza kumbuso kaNkulunkulu. Uyakubiza uNkulunkulu, ukubizela kuphi? Emuseni wakhe. Lalela ngithi ngikutshele ngokwencwadi yabaHebrew chapter 8 uverse 12 ithi, ngokuba ngiyakuba nesihawu ngingasayikhumbuli izono zabo nokungalungi kwabo. Kusho uNkulunkulu, kusho ukuthi amacala ethu akabi sawakhumbula. Noba isono sakho singakana, nasikho isono esingaze sikuhlukanise noNkulunkulu. uNkulunkulu uyazithethelela izono, futhi uNkulunkulu uyazithethelela izono, azixolela izono. Umuntu angabi sazikhumbula izono zakhe. Kusokuyoba wena uyofika uconfess izono zakho kuyena, yena abe sekutshela ukuthi khohlwa yiloko ngoba kwadlula, mina ngisakukhumbula, angisakwazi. uNkulunkulu sekedlulile kuleyo nto leyo. Ngakho ke ingakho ngifuna ukuthi buyela othandweni lakho lokuqala ubukade umthanda ngalo uNkulunkulu. Lalela ngithi ngikutshela ukuthi uma ungabuyeli nako kuzokwenzeka kuwena. Ngokwencwadi kaPeter yesibili uchapter 2 uverse 20 no21, ngokuba uma bebuye bahilelwe bahlulwe yikho, sebebalekile ukungcola kwezwe, ngokuyazi iNkosi nomsindisi uJesu Kristu, khona ukugcina kwabo kubi kunokuqala. Ngokuba ngakwaba ngcono kubo ukuba babengayazanga indlela yokulunga, kunokuba kuthi sebeyazile bafulathele umyalelo ongcwele ababewunikeziwe. Kusho ukuthi ke kuyoba ngcono ukuthi lento awuzange uze uyazi inhlobo, ngoba okuyokwehlela kuyoba okuphindaphindiweyo kunalabo babe bengayazanga indaba yeqiniso, umyalelo kaNkulunkulu oyiqiniso kaNkulunkulu. Kuyoba ngcono kubo, kuyoba ngcono okwenzeka kwiGomoro neSodomo ngalelo langa, ngoba wena usujikele iqiniso, ngoba wena usuthe solazi iqiniso, kepha walijikela iqiniso wangasahambi ngalo. Uyothi ke wena ngalelo langa kwehlulelwa ngalo, wehlulelwe ngokuphindiweyo, kuyoba weso kwenzeka kuwena. Ngakho ke shintsha, usenaso isikhathi. Akusisho isikhathi lesi sokuthi wena ungahamba ngalendlela ohamba ngayo izwe selilibi kangaka, ngoba if boyenze lento before 2019 maybe bekuzoba ngcono. Manje abantu sebeyafa kakhulu, sokuyisikhathi sokuthi wonke umuntu asondele abuyele uNkulunkulu. Wena usakhetha ukuthi uhambele kude noJesu owuthando, uJesu oyinsindiso yethu, uJesu oyindlela yethu. Wena uyamjikela, umjikela kanjani? Okuthandayo, ngoba uJesu uyakuthanda, ufuna ukuthi wena ubuyisane naye, ufuna ukubuyisana nawe, uyakuthanda. Yena usexolile izinto omenze zona, yena useke sukile kulezi zinto bomenzezi, sekefuna wena
manje ngoba lithi uyazishiya eziningi ayofuna eyodwa edukileyo. Wena njengodukileyo uyakufuna uJesu, buyela kuyena, buya mntasekhaya, buya mntasekhaya kule ndlela wami, kulolu sizo uJesu ufuna ukusiza. Umsindisi uzele ukuzosindisa abantu emhlabeni. Woza, buya kulelo sizi liyahlaba, buyela kuye uzothola okungokwakho, uzoqheliswa imiqhele, ngoba sizoqheliswa imiqhele ngokuhlala noJesu. Uyasithanda uJesu, siyohlala naye, kungasabikho ukuhlukanisa naye. Uyakuthanda njalo uJesu. Yiba kahle ke mntaka baba, akwenze kahle uJesu, ashumayele uJesu kuwe, mina sengiyekile, kodwa amazwi akhe ahlale kuye ukuthi uyakuthanda, izono zakhe akasayikhumbuli. Woza kuJesu nawe ungakasindiswa, wamukela inkosi yothando, ngoba iwuthando le nkosi esikhonza. Uma ufuna ubona uthando, woza kuJesu. Makube kuhleke njengamanje kuze kube phakade.